Siyawudla egameni likaJesu waseNazaretha. Over to you, Nceku yeNkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Bless you. Amen. Siyabingelela egameni likaJesu. Sanibonani bazalwane. The angels bow before in worship and adore What a mighty God we serve. Maqothama ingelosi sasingobani thina? The angels bow before in worship and adore What a mighty God we serve. The angels bow before Uhlabelele nje kancane. Sibonga ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu onjengawe. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi nanoma singafanele ukubizwa ngabakho, nanoma singafanele uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba amalunga omndeni wakho. Kodwa uDavide mayebhala uthi uyini umuntu ukuba umlandele kangaka. Iso lami manje likubonile. Nkulunkulu wethu ongcwele, sibonga amandla ovuko lwakho, amandla uNkulunkulu wethu ophilayo asenza abantwana bakaNkulunkulu ofana nawe. Sithi singcolile singathandeki, ubuhlezi ezulwini ebungcweleni bakho, usibheka usithande, ingekho nento esingakunikeza yona ekwenza uNkulunkulu. UnguNkulunkulu sethule, unguNkulunkulu singakhuleki, unguNkulunkulu singakhonzi, unguNkulunkulu singalihambi inkonzo, kodwa unguNkulunkulu. Kepha uDavide uthi uyini umuntu ukuba umlandele kangaka? Siyabonga Baba wethu ongcwele emini namhlanje that you love us. And you have brought us your presence. In Jesus' mighty name we thank you. Busisa uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhuluma kwakho namhlanje as you are about to speak, and I believe that you will speak and not myself. In Jesus' mighty name we thank you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Ay hallelujah bazalwane. Amen. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. WaseNazaretha. Amen. Ningithethelele bazalwane ke ngevoice yami. It was a busy weekend. Amen. But ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza. Omi ngaphambili ke bazalwane uBrother Gift wakaBheki Sibongo, ngisindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu. Amen. It is an honor ukuthi namhlanje ngizoma la. Bengitshela umfowethu ngithi yazi ngike ngawathola ama invite, but I feel really honored to come and speak phambi kwebandla lo muntu one role engaka in the community faith. Hallelujah. Dr. Mavunda bazalwane, ngiyacabanga ukuthi la Daveyton we all know the role that he played. Amen. Ngimazi ngimncane ke mina bazalwane, ngingazi nokuthi ivangeli libizwa yini yona. Amen. Elalelwa umama. Hallelujah. Ngithanda ukumlalela nje. So it is an honor for me. Ngempela I appreciate this opportunity. Ngibingelela in his absentia. Amen. Ngibingelela abafundisi bala ekhaya bakhona bonke. Nabangasibo bala ekhaya, but Amen. every man of God ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngeke ngibe mude ke bazalwane. Ngibingelela izithandwa zezulu. Amen. Ogogo. Hallelujah. Ibusisekile ke bazalwane into enabantu abadala. Kunjalo. Nikhona bangcwele. iBhayibheli lisifundisa ukuthi abantu abasha baphethe amandla, kodwa abantu abadala baphethe isibusiso. Amen. And amandla angenaso isibusiso ayize neze. Ikhona bazalwane. Uma ufunda iBhayibheli lakho uzobona ukuthi every time uNkulunkulu efuna ukubusisa umuntu omusha, umaccessa through umuntu omdala. Ikhona bazalwane. So uma sibona kwenzeka kanje siyakhuthala kakhulu and we feel very loved. We feel the love of the Father. Amen. Ngizozama ke bazalwane ukuthi ngingabe mningi ngapha esilungwini, ukuze ngizokwazi ukukhuluma nezithandwa zezulu ngapha. Hallelujah. Amen. Yeah, namhlanje abantu abasha bazalwane. So we are, without wasting time, sikhuluma ngesihloko. Uyazi bazalwane indlela engithanda ukufundisa ngayo, uma ngingafundisa kuthule kanje ngahle ngingaqedi. So angazi noma umfowethu angakwazi ukungiphelezela ngale move, azokwazi ukungenza ngisheshe ngiqede. Amen. So we are going to look at the subject of arising and shining. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Are you still happy to be here? Yazi ngimangele bazalwane ukubona abazalwane abathanda kangaka ukuba sekukhoneni bukaNkulunkulu. Abantu abamukela izwi ngo2. Nikhona bazalwane? By this time kunomuntu, abantu sebaqala ukucabanga ukuthi manje hayi, manje yami yonke seyoziphele ngila enkonzweni. Umuntu uthola iholiday but akasalisebenzisanga. But I'm very shocked. I'm very, very shocked. Mangibona abazalwane ukuthi inkosi yazi kusenabantu abasafana nebandla laqala. Amen. IBhayibheli lithi indlela bebethanda ukuhlala ndawonye ngayo, babethengisa ngisho nezinto zabo, ngisho indawo zokuhlala, so that they spend time in the presence of God. Pastor Paul makabhala ngalento uthi Pastor Paul, ningawuyeki umkhuba wokuhlanganyela njengokwenza kwabanye. Ubuhlungu ke bazalwane ukuthi silibona ibandla lihlangana kanye ngeviki, sithi sihlangene kanye ngeviki, sifuna ukuhlangana 2 hours kulelo suku, ekubeni amandla ebandla abehlezi ebunyeni bebandla lonke. Ikhona bazalwane? Athi uKristu Jesu, bayonibona ngani ukuthi ningabami? Bese athi ngothando. And uthando yinto ekhula the more we spend time together in the presence of God. uNkulunkulu kwazi ukusiza sithandane futhi si-understandane ukuthi cha, umfowethu lo ngathi unesimo sokukhuluma kabuhlungu, so ngimjwayele, noma ekhulumile angisanyatheleki khona ngoba ngiyamazi, ngihlala naye. Amen. So it is an honor, bazalwane. I'm really blessed. So without wasting time, angazi ngizokhuluma isikhathi esingakanani, but amen, ngibonga umfana, bazalwane. So sizokhuluma ngaphansi kwesihloko ke, bazalwane, esithi "Arise and shine, for your light has come." Hallelujah. Ithi "Arise and shine, for your light has done what?" Angazi noma abazali bawaphethe ama notebook, sizobhala ngempela, bengadlali uma mfundisi, bazalwane. So lesi sihloko ke, bazalwane, akusiyinto abayicabangile abazalwane ukuthi no, ake sikhulume lento imnandi, but into abathi befunda iBhayibheli bezwa uNkulunkulu eyikhuluma phakathi kwezwi lakhe. Uyikhuluma lento uNkulunkulu, uyikhuluma ngendoda uIsaya umprofeti. Now uIsaya uphile kude le no2025, ube kude ngalendlela ukuthi ngisho uKristu Jesu imali ubengakazalwa. So uIsaya umprofeti oprofeta izinto uNkulunkulu ahlose ukuzenza ne kusizwe sika Israel. So umile uIsaya, bazalwane, uyaprofeta, abantu abamlalele bezwa isiprofeto somprofeti, kodwa abantu umprofeti akhuluma nabo abakafiki. Ikhona, bazalwane? So uyaprofeta umprofeti kaJehova, uthi ke, "Arise and shine, for your light has come. The glory of the Lord has risen upon you." Ikhona, bazalwane? Lento uIsaiah ekhulumayo, uyikhuluma ebantwini abafile ngokomoya, abantu futhi abanesidingo sokuvuswa bazalwe kabusha, ngoba abantu akhuluma kubo abantu abangakavuselelwa emoyeni noma beyisizwe sikaIsrayeli. So ukhuluma kanje uIsaiah, amehlo wakhe awabhekanga abantu abamlalele, kodwa ukhuluma uIsaiah ubheke isikhathi esizayo, isikhathi lapho kuyoba khona mina nawe esizalwa esefikile uKristu Jesu. Uthi ke uIsaiah, "Arise and shine." Ngiyacabanga bambheka bathi, kodwa uma singathi siya arise, siyashine, mprofeti kaNkulunkulu, lento singayenza kanjani? Bengazi ukuthi uIsaiah makathi "Arise and shine", noma ekhulume phakathi kukaIsrayeli, ubekhuluma nebandla elinguIsrayeli omusha. Sizoyibamba ngithi, bazalwane. So uyaprofetha lo prophet, uthi, "Arise." Now si understand ke, bazalwane, ukuthi ngaleso sikhathi izwe lonke lalihlezi ebumnyameni. Ikhona, bazalwane? Belihlezi kuphi? iBhayibheli lithi, uPastor Paul mayebhala, uthi ke uPaul uthi ngeyinkathi zakudala uJehova ube overlooka izono zabantwana bakaIsrayeli. So abantwana bakaIsrayeli, bazalwane, mabeza phambi kobuso bukaNkulunkulu bebengakalungisiswa emoyeni, kodwa uNkulunkulu ebanikeza umthetho ukuthi at least bakwazi ukuxhumana naye noma befile ngokomoya. Nkosi. Ikhona, abangcwele? Amen. iBhayibheli lithi uma bengena in the tabernacle of Moses, mabazowenza umhlatshelo wesono, bayenze le process yokuhlaba, bakhulume, aconfess izono. iBhayibheli lithi umpriest, before azo execute anything, ubeshisa impepho, ishunqe impepho, ifike ivale lamatshe ebekade ebhale umthetho kaNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Umpristi athi makabheka amatshe angasawuboni umthetho ukuthi uthini, ngoba lesimoko sivale okubhalwe ematsheni. And then ngoba sesivalile isimoko, sekanamandla ke umpriest. Wokuthi enze into efune ngabe yenziwe umuntu ongcwele. Kodwa-ke ngoba umthetho usuvalwe yisimoko, usuyafana nomuntu ongcwele. So uJehova ufana nomuntu ovala amehlo, athi ngizokwenza ngathi angiboni ukuthi awulungile, ukuze ukwazi ukuza kimi. Kodwa iqiniso lithi makebheka umuntu, uJehova uyabubula, athi umuntu usukile enkazimulweni. So uJehova unecebo ukuthi njengoba umuntu esukile enkazimulweni kanje, ngifuna ukumbuyisela, avuse indoda, iprofeti, ithi, "Ndoda, arise and shine, for your light has come." Awu, amen bazalwane. Now before siqhubeke, ake sifunde incwadi kaJohn chapter 1, because ngifuna ukuthi masiphuma la si understand ukuthi how do we arise and how do we shine. Oh yes. Amen bangcwele. Hallelujah. Angazi khona uliphethe isiZulu, John chapter number 1 5. Eqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi wayenguNkulunkulu. ULizwi wayenguNkulunkulu. Okay, verse 2. Yena lowo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ukukhanya. Kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu. Amen. Igama lakhe lalinguJohane. Isiyabonga mfethu, ngiyabonga. Amen, haleluya. Hallelujah. La sifunda khona ke, uJohn ubhala indaba. Amen. UJohn, indlela yakhe yokubhala, bese ecala ukuba nabantu bazalwane abathi uJesu akasiye uNkulunkulu, ubekhona yena, simbonile bethelwa, kodwa nje akasiye uNkulunkulu. So incwadi zika John make zibhala, ubhala e-understanda ne-type yabantu aba-exista ngesikhathi sakhe. Ngicela nambe nami bazalwane, sizoyibamba nje sichubeke. Now uJohn makebhala ubavezela uKristu, kodwa hayi ebumuntwini bakhe. Uyandlula uJohn umzali kaKristu, futhi uJohn akabhali nokuthi ubani wazala bani njengaboMatthew, kodwa uJohn uthi makebhali verse 1 uthi ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi lo wayekuNkulunkulu, ubengasithi uNkulunkulu kuphela, kodwa uLizwi wayenguNkulunkulu. Kusho ukuthi awukwazi ke ukuthatha uNkulunkulu umbeke la, bese uthatha uLizwi umbeke laphaya. Uthi uJohn ake sivumelane ngento eyodwa, ukuthi lo Nkulunkulu lo akahlukananga nezwi lakhe. Into ayikhulumayo akusiyinto engasiwuye. Ngamanye amagama, ukukhuluma kwakhe kuyi-expression yendlela yesiqu sakhe. Lize lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthathe izwi lakhe walibeka ngaphezulu kwegama lakhe, ngoba igama yindlela esimbiza ngayo, kodwa izwi lakhe linguye uqobo. So uNkulunkulu wayekhona engulizwi, ekulizwi. So ngamanye amagama, uNkulunkulu wayekuNkulunkulu, enguNkulunkulu phakathi kwakhe. Ikhona bazalwane? Abanye bathi wayekade kuphi uNkulunkulu medale umhlaba nezulu? Ake ngikutshele, uNkulunkulu wayekuNkulunkulu, enguNkulunkulu kuye. Ukhuluma nje uNkulunkulu, ukhuluma uhlezi phakathi kwakhe, ngoba ayikho into ekwazi ukuhlalisa uNkulunkulu phakathi. uNkulunkulu ukwazi ukuhlala kuye. Nikhona lebazalwane? So uthi-ke, uthi uJohn, uLizwi wayenguNkulunkulu, enguNkulunkulu. Umehla nendaba beJohn, uthi-ke lowo wayekade. Esiqalweni. Now lesi siqalo akusiyi lesiqalo sika Genesis chapter 1 when God created heaven and earth. Ngathi ngiyambona uJohn, uJehova emthatha ebuyisela kuGenesis. Athi hey, iqale la indaba. UJehova athi lalela, ayiqali la. Let me take you somewhere further. There was a time when nothing existed. Everything that existed was me and myself, and there was nothing else. UNkulunkulu enguNkulunkulu engulizwi. Uthi ke uJohn, bheka lo lizwi konke kwavela ngalo. Oh, bandla likaNkulunkulu. Uthi konke. Kusho ukuthi ubengenalutho until ulizwi adecide ukudala. Wakhuluma uNkulunkulu ekhuluma uqobo. Athi makube khona ukukhanya. Ikhona kancane. Into eyenze kwaba khona ukukhanya akusukuthi uthe makube khona ukukhanya. Ukuthi khona into ayikhulumile. And lento ayikhulumile inokuphila. Kodwa lokuphila okuphakathi kwezwi likaNkulunkulu lingukukhanya. So uma ekhuluma izwi liphuma liyakhanya. Izwi bazalwane bami likhanyisa nje izwi ngoba isiqu salo singukukhanya. Sengisho ukuthi uma uJehova ekhuluma ebumnyameni noma engabizanga ilight, inature yezwi lakhe iyakhanya. So uma ethi mntanami usebumnyameni, umntanami kaJehova uza ekhaya ngoba izwi lalingukuphila, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu lapho sifunde khona. Hey Nkulunkulu. La sifunda khona uyehla uJohn uthi indaba ke uma ukukhanya kukhanya ebumnyameni, ubumnyama abukwamukeli ukukhanya. Bazalwane bami, liyafika izwi likhulume likhanye, kodwa la likhuluma khona kugcwele ubumnyama. So lapho lifika izwi, kunokuba ubumnyama bamukele ukukhanya, ubumnyama badeda basuka eduze kokukhanya. Because where light shines, darkness comprehends it not. I-light ayikwazi ukuhlala ndawonye nobumnyama, and into yenza ukuthi ingakwazi ukuhlala ndawonye ukuthi ubumnyama akuyiqondi ilanguage yokukhanya. Njengoba so darkness cannot comprehend light. Amen. Amen. So according to John, God is his word. The word of God is life, but the life of God is light. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othi ufuna uku-arise. Ngifuna umuntu othi I want to shine. Okay. Uthi John, nimuzwe John, uthi God is his word. The word of God is life. And the life of God is light. Asikwazi ke ukuba ne-definition ehlukile yokukhanya ngaphandle kwalesinikezwa Yesu. uDavide ngelinye ilanga ubhala amahubo uthi izwi lakho linjengesibani ey'nyaweni zami. Khona into ekhona ngezwi eyenza ukuthi la kumnyama khona, ningizwe bazalwane bami, kunento phakathi kwezwi eyenza ukuthi noma kumnyama, uma nje kukhona izwi, hayi ukuthi kumnyama bebungekho, kodwa ngenxa yokuthi kukhona izwi, noma kukhona ubumnyama, kodwa ukukhanya makukhanya ebumnyameni, ubumnyama buyahleka. Angithi niyazi bazalwane ukuthi mawucisha i-light endlini, the moment you switch off light, darkness is there, but the moment you switch it on, ayihambi kancane, ayikhokholi, ithi hayi, sekungena ukukhanya. As soon as the light is on, darkness disappears. Omunye ubhala kahle uthi, for God is light. Lihlezi itafula. Hey. Kukhanya. Uze ngapha uthole kungena sithunzi. Hey. Urani uze ngapha uthole kungena sithunzi. Urani uze ngapha kuyakhanya kodwa. Kodwa the light is so powerful that it penetrates through every object and darkness has no place to exist because light is so dominant. So ngamanye amagama ukhanya nobumnyama abukho empini. Oh. Okay. Angithi iBhayibheli lithi you are more than conquerors. I need you to understand. Okay. Lithi ngeBhayibheli you are more than conquerors. Okay. Kusho ukuthi wena sewudlule abanqobi. Impi yakho akusesiyo impi yomliwa uzinqobe. Usunqobile. Indawo olwa kuyo yindawo yabantu abanqobile. So light and darkness are not in competition. Darkness knows it when light appears. Hawu uyazihambela. Oh, engathi nesiqondi. Hey Nkosi. Engathi kumnyama bo understand the light ukudlula ukuze understand kwelight. Oh. I-darkness yazi ukuthi mayisefika anginambona uJesu eceda ukwela umfula. Wakhe inyathelo engashongo lutho kumuntu. Yaphenduka indoda. Yeah. Wathi Jesu ndodana kaDavide sinamsebenzi angashongo lutho. Suka. Ufike nento ezokhanyisa ebumnyameni. Ubumnyama bathi bebheka babekuthi isikhathi sethu sesiphelile ke manje. Because darkness understands the time it has when light appears. Hey. Darkness comprehends it not. UJohn uyayibhala, bhala kahle John. uJehova wamthatha wamisa kude le. Oh Jesus. uJehova esesephakathi kwakhe. Oh. Wathi konke kwaqala ngami. Uma ufunda the book of Genesis, ithi in the beginning God. Mawufunda ngesiHebheru, ithi Elohim Bereshit bara Yeah. Hamayim Haaretz Halel. Hey. So ngesiHebheru ayithi in the beginning God. NgesiHebheru ithi God beginning created. Ngiyakuzwa. Ubengekho eqaleni mayedala. uNkulunkulu waqala wadala. Yabona? So he was not in the beginning creating, but he began the beginning when he was creating. So when you read the Hebrew says, Elohim Bereshit bara, God beginning created. IBhayibheli lesiHebheru aliqali ngo in the beginning, liqala ngo God began to create. So he was the first to exist. Yebo. Ikhona bazalwane, uyisizathu sokuba khona kwazo zonke lezi. Ngicela nambe ningabazalwane bami. So uthi ke abadalanga nje wadala ngezwi. Hayi Nkosi yami. Amen. Kukhona lenceku yahlangana noJesu. Ithi yindoda ngiyagulela. Yeah. So uJesu uthi kule ndoda cha. Njengoba ukhala kanje ngiyakuzwisisa ukukhala kwakho. So into ezokwenza ukuthi sizosuka manje siye la ugulelwa khona. Siyobona ogulayo. Le ndoda ngathi we understand ukuthi cha awudingi kufika wena. Yazi ukuthi uma ungakhuluma uyafana nomuntu ofikile. So ithi le ndoda lalela Jesu angifuni ukukuphazamisa. Wena ukwazi ukuba ey'ndaweni ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Into engiyidinga kuwe ukuthi ngiphe nje izwi uma ngahamba ngezwi uma nje ngabamba lona ngiye la ngiyakhona kuyobe ngathi ngingene nawe. Ya kusho ukuthi noma bengakuboni kodwa kunento ezosho ukuthi khona ingene nawe. Yabo uthi bolalela ngifuna nje izwi ukhulume khona. Uthi kuyobe ngathi ungenile. Bazalwane ababhala kahle bahlabelela kangcono bathi izwi layihlaba inhliziyo yami nangibonisa ukwethuka kwami aze vuma izono akahlukaniswa uNkulunkulu nezwi lakhe akahlukaniswa uyizwi lakhe. Ingakho bazalwane uNkulunkulu engakwazi ukushintsha into ayishilo, ngoba uma engasho bese uyaphenduka, uNkulunkulu oshintshayo. So uma izolo ethi uNkulunkulu ungabi yilokhu, akakwazi kusasa ukuthi iba yilokhu. Yebo. Akaguquki. IBhayibheli lithi he's not a man that he should lie, nor the son of man that he should change his mind. Khona ayibhala kancane ukuthi ubani owazi umqondo kaNkulunkulu ukuba angamnikeza i-advice. Ungameluleka kanjani kodwa? Ungameluleka kanjani? Ngoba uthe ekuqaleni ebebheke ekugcineni, and ethi ekugcineni abona isiqalo. So la ekhona khona alikho izolo, alikho namhlanje, alikho kusasa, kuyindawo nje kaNkulunkulu. And lapho ekhona ukukusasa lakho, ukuzolo lakho, futhi ukunamhlanje la uNkulunkulu ke losikhuluma. Ayisuka. So leli iBhayibheli lithi phakathi kwalezi leli phakathi kwakalizwi kunokukhanya. Lithi ulizwi wayekuphila, and lokuphila akunakukhanya, lokuphila kungukukhanya. Kungukukhanya. Nangizobezani? Amen. Hayi ukuthi ukuphila kwaJehova kunokukhanya, impilo yakhe ingukukhanya. Kusho ukuthi uma uJehova ufuna ukunikeza umuntu, hayi bazalwane, shuthi uma ngabe uJehova ufuna ukunikeza i-light, ukunikeza bazalwane I-light. impilo yakhe. Yawa uJehova akanayo i-light angakunika yona ngaphandle kwe-life yakhe. Ya, so akakwazi ukuvela akhanyise nje la impilo yakhe ingekho khona. That's why u-Isaiah bekangakhulumi no-Israyeli, ngoba impilo kaNkulunkulu ingekho kubantu u-Isaiah bekakhuluma phambi kwabo, and therefore it was impossible to arise and shine. You cannot. How can you arise and shine if you don't have light? And how can you have light if you don't have the life? His life. Ngiyakuzwa. Uthi the day udla kulesihlahla uyokufa nokufa. Wadla Adam, kunokuba afe wasibona enqunu, wathi, "No, angifanga." Kanti uJehova mayebheka uthi, "Adam." Akekho phela. Because akayi-recognize noma ehambe ethini, kwakuyabika uJehova ukuthi hayibo, ngigcine ngishiye umuntu la, ngishiye umuntu, kanti umuntu engimshiye umuntu akadisile, kodwa ngiyabuya ngithole ngiphethe nje. "Adam, where are you?" Uhamba ukuthi, No, lalela Nkosi, ngibona ukuthi sihambaze senze ukuhamba kwezwi lakho, sase siyaqasha." Hayi, ekwazi ukuqashela the source of your life unless you have lost. Angizwe bazalwane, lithi iBhayibheli, when light shines in darkness, darkness comprehends it not. So wathi Eva wahlala ebumnyameni, uNkulunkulu wavela njengokukhanya, ubumnyama babaleka, ayeqasha. Ngiyazwakala. Amanambazalwane, Nkosi. Ngiyazwakala. Akaqashi ngoba ezonda uNkulunkulu, khona into ayiyo engahambelani nalento uNkulunkulu afika yiyo. Ufika ekhaya kanti esiwele ebumnyameni, uyafuna uJesu ukuthi, "Adam, ngiyabona khona into ekhona ensimini, kodwa umuntu engimshiye ensimini akasekho." Na yonke into ephuma nawo u-Adam izalwa, izalelwa ekufeni, izalelwa kubazalwane. UPaul abebhala ukuthi igazi lezimvu nelezimbuzi lalingakwazi ukususa izono zabantu. UJehova be-acta engathi zisukile, kodwa bebuka elimala inhliziyo yakhe, athi, "I will send my son." Paul ubhala kangcono, uthi Paul mayebhala uthi Paul, when sin abounds, grace abounds much more. So uma uSathane ngenkathi ekhulisa isono emhlabeni, uJehova bekakhuphula i-measure ye-grace azoyiletha emhlabeni, ngoba makabheka umuntu uyadabuka ukuthi lo uyibone ephila, but i-reality ukuthi usufile phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ninami bazalwane? My God. Angithi nasukukhanya bazalwane. Sizozikhanyela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So I need you to hear me, Church of God. Amen. And why I'm making this clear, it's because ibandla likaNkulunkulu lenza i-danger. Kunobungozi esibenzayo njengebandla and sizobona kwincwadi kaElijah lebasiphe yona. Ukuthi there is a danger that we do as the church. We think we can rise in our own capacity. We neglect what will give us the power to rise, but we want to rise. Amen. Hallelujah. So la sifunda khona uJehova uyizwi lakhe, izwi lakhe lingukuphila kwakhe, ukuphila kwakhe kuwukukhanya. Hallelujah. Ukuphila kwakhe kuyini bazalwane? So mina nawe siyavumelana ukuthi la uNkulunkulu afuna ukukhanyisa khona ulethani bazalwane? Ukuphila kwakhe. Niyakhumbula Mose ukuthi uJesu makafika utshela abantu baphefumula bephila benemindeni baney'ngane, uthi lalela, angizanga mina ukuzokweba njengesela, into engiyizele ukuzoletha ukuphila. Utshela abantu abambuka ngamehlo, yeah, according to them they are very much alive, but uthi uJesu, lalela, into engizoyenza mina ukuthi ngizoninikeza ukuphila. Khona into eninayo eniyibiza ngempilo, kodwa i-reality ukuthi niphila ekufeni. uPaul ubhala kangcono ku-New Testament, uthi, "For you were once dead in your trespasses," nanifile ezonweni zenu. Nkosi yami. So men lost the light of God when the life of God was lost. So God can't just bring light back, he needs to bring life back. That's why Isaiah was not talking to Israel, but he was talking to you and I. Kuthi lalelani, khona into ebesiyilindile thina njengabaprofethi, besibuka sibuke bekuthena, kodwa nina niyoyithola. Ngakho-ke arise. Funyanwa yini? Hey, Nkosi Jesu. Bathi siyafisa engathi singayithola nathi le mpilo. Oh Jesu, ngoba lo Nkulunkulu kuba befika ahlale phezulu enza into ayenzayo, bese uyasuka uyahamba, ngoba phakathi komuntu ubengenayo uNkulunkulu indawo yokuhlala. So the prophets, they saw the beauty of what God wants to do in salvation, but they could not touch it. That is why uJesu uthi kubo bonke abesifazane abazalwa owesifazane, akekho omkhulu kunoJohn umbhaphatisi. Angithi alazi le verse bazalwane? UJesu uthi uJohn is great, kodwa uJohn akakaze enza ama-miracle kaMoses, uJohn akakaze enza ama-miracle ka-Elijah, uJohn akakaze enza izinto ezenziwe abantu esifunda ngabo ku-Old Testament. Kodwa uJesu uthi John is greater than all of the prophets you know. Why? Because he did not just prophesy about the coming of Christ, but he got to handle Jesus. He didn't just see light in a vision, but he saw the light of God expressed in human form. Yahamba phakathi kwabantu into ebizwa ngokukhanya kukaNkulunkulu. So John is greater not because he made any miracle, but because he knows Jesus, who is the life of God and the life that is the light of God. It makes him great. UNkulunkulu noma ungamazi ngencwadi yiphi, uma umazela ekufeni, ulwazi lwakho luyize neze. Yeah, shuthi noma omunye efika, cha, mina ngiyazi uNkulunkulu khona, ini, just I don't want to go to church. Let me tell you, your knowledge counts for nothing, because if you really know God, you will come to exist in his light. Oh Jesu. This is not a God to acknowledge. You don't acknowledge that he exists, you believe in his existence. You put your faith in his existence. Hayi, akanankinga uJehova, akanankinga yabantu abamdoubtha ukuthi ukhona, unenkinga yabantu abangafuni ukuzohlala kuye. Oh. All right. UJehova unjalo ke bazalwane. Inkinga yakhe abantu abasebumnyameni. Noma umuntu osebumnyameni angakhuluma kamnandi ukukhanya, usebumnyameni. Yeah, ikhona bazalwane. Hey. That is why. Abafarisi yonke into bebayifundisa beyibahlula because they knew what is true, but they did not have the life to sponsor their ability to walk in life. So noma bekwazi ukuthi uNkulunkulu ufunani, bebengakwazi ukuphila ngendlela yakhe ngoba impilo yakhe ibingekho kubo noma bazi ngayo. Awuka. Akusizi ukwazi. Bazalwane. Manje sinenkinga ke yabantu abaphethe ukuphila kwakhe kodwa bangazi ngakho. So laba ebebazi babengenakho ukuphila. Laba abanokuphila abanalo ulwazi. So noma behamba befana nesibani esingaphansi kwetafula. Oh, bandla likaThixo ngathi niyangizwa namhlanje. Hey. Khona lohlabelela kangcono ethi Yesu langa lomphefumulo Cela ufunde verse 14 kuyincwadi kaJohn kaJohn. Anya kwakuyimpilo kaNkulunkulu kuNkulunkulu. Nikhona. So manje uJohn sekaphendula laba bathi uJesu wayengasi uNkulunkulu. Okay. So uyabaphendula ke manje ukuthi siyavumelana ukuthi uJehova uyizwi lakhe. Izwi lakhe liwukuphila. Ukuphila kwakhe kukukhanya. Bavumelana. Wafika kuverse 14 funda. Ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengoyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Hey madoda. So manje ngiyambona lo lizwi madoda bengimtshela ngaye lapha kuverse 1 lo obekade enguNkulunkulu enguNkulunkulu. Nangikhumbula lo lizwi ayavuma ukuchaza yamuzwa uthi lo lizwi lo owukuphila futhi abe ukukhanya. Niyamkhumbula bathi no siyayivuma le. Uthi lilo lizwi owathatha isiqu senyama wahlala phakathi kwabantu. Uthi ke ulizwi waba inyama, yilo yalizwi. Akaqalanga uJesu uku-exista makezalwa, ubelokhu ekhona. Maybe nje bekafuna ukuvela ngenye indlela, wathi kade ngikhona ngiwulizwi, kodwa khona indlela engifuna ukuvela ngayo, and le ndlela ekumele ngivele ngayo yindlela umuntu ekufune ngabe uyiyo. So he now has to come azobonisa umuntu ukuthi kwenziwa njani ukuba umuntu, ngoba sathi siyabantu sakhetha ukuphila njengeyilwane. So lizwa thi no, the best thing I will do is to take the form of a human being and I will dwell amongst men. Na iBhayibheli lithi wezwa kwabakubo, abakubo abamamukela. Lento mangiyibheka ngibona ngathi ifana naleya yokuthi when light shines in darkness, darkness comprehends it not. Hey Nkosi yami. Hey. So the life of God is light. Sengishilo wena ofuna ukuqhakaza ngokuthenga imoto. Yeah. uNkulunkulu. Lo munye wethu ngaphakathi othi uzoqhakaza ngokuthi ashade. Yeah, ngiyakuzwa. Yabona? Funa ningizwe bazalwane bami. Kukhona into eqhakazeni endlula izinto zala enyameni. And leyo nto ifihlakele empilweni kaJehova. Awuqhakazi ngokuthanda. Khona into eqhakazisayo. And lento mayiqhakazisa uqhakaza ungenalutho, uqhakaza ungenandlu, ungenamoto, ungashadile, uqhakaze nje ngoba khona into owayithola. Omunye womama makahlale uthi yini le ngayithola, ngayithole solokhu, ngayithola solokhu ngayithola, ngiyabonga kodwa into ekuhlanganela ekuleta inikeza imoto, kodwa le nto sithi ngihlangane nekhona into enginekayo. Hey, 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 hey. Uthi Pastor Paul, uthi Paul, uthi konke okwakuyinzuzo kimi akushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu Jesu. Angiyekanga ngoba ngingasayifuni lezi bengiyithanda, bengisithanda isono sami, bengisithanda isono sami, bengithanda ukwenza izinto ezingangijabulisa uNkulunkulu, kodwa khona into engayithola, khona into engayithola, ngathi nangiyithola konke okwakuyinzuzo. Hhayi ukuthi bengasazuzi, bekusesemnandi, khona into ayitholile, khona into ayitholile, khona into ahlangane nayo. And lento inamandla, inamandla, inamandla okuthatha umuntu o-existe ebumnyama, ayifika ubumnyama emntwini buyasuka ngoba khona into ahlangene nayo. Bazalwane benkosi, uthi Paul ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu Jesu. Now listen, if the life of God, if the life of God is the light that we are looking for, do you think you will shine if you are running away from the source of life but you want to shine? Ucabanga ukuthi uyokuthola lokukhanya ofuna ukukhanya ngakho? Uthi omunye mayebhala uthi umuntu ofunda izwi angalenzi ufana nendoda eyibuka esibukweni, ithi mayijika bese iyakhohlwa ukuthi ibukeka nhlobo bani. Angithi bazalwane, izwi ilesasipili lesi esikuvezela lo muntu owuye kuNkulunkulu, hayi lo owuye ezonweni zakho. Ya, angishazi ukuthi wena uyakuhlala utshwala buyakuhlula, ngithi angiyazi ukuthi isono siyahlupha. Ma uyezwini sewuyobheka ukuthi hayibo, ngibona kuhlula utshwala, kanti nginjani mina? Bese ubheka izwi lithi cha, wena you are more than conqueror. Wena kahle kahle unikeziwe amandla phekwesono. Lalela, wena uyodla ipoison ngeke ufe. Izwi likutshele, bese uyabheka ukuthi noma hawu, lento engihambayo nalento le ekuthiwa ngiyiyo azifani, bese uyahlala ba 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 ba, uthi Jehova, nayi into engiyazi ngayo, le engiphilayo ngiyazi, kodwa ngiyabona ukuthi noma ngingayifuni le, ngiphila le engingayifuni khona le. Uthi ngihla Ngitshela Jehova lesi sikhathi mawubathame. Mabala, yabona uJehova akakwazi ukuhlanga amabala womuntu esayigcine yena. Ya, uma ngabe ungakadecide ukumnika uqobo, akakwazi ukuyahlanza amabala, akakwazi. Angithi uNkulunkulu akasebenzi ngenkani, ufuna ngathi ungamvumela. Uthi ngimile emnyango wenhliziyo yakho, ngiyangqongqoza. NginguNkulunkulu omdalile, ngadala naleyo nhliziyo, kodwa ngiyangqongqoza, soze ngangena ngenkani. Uthi bengihlanza ya, uthi ubethele uqobo lwami. Khona into engiyibonayo ukuthi kunomuntu la kimi osaphila, and lithi iBhayibheli wabafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo baphilele yena. Manje ngiyabona ukuthi engathi angaqali ukumphilela, kungalokho ngiyayiphilela mina. Thatha uqobo lwami, bethela. Shift hamba man. Hey. Hallelujah. Ncwadi kaKings ngeke ngiyifunde. Ithi iBhayibheli uElijah wayebaleka. Hey. Nkosi yami, benze njani bazalwane? Ebaleka uBathsheba. Uyabaleka ungena ehlane. Khona into etholakala ehlane. Uyabaleka ungena bazalwane. Makangena ehlane linye iBhayibheli wafika wahlala ngaphansi kwesihlahla. Wakhonona. Wathi Nkosi sengikhathele. Hey! Usho umuntu okhuleke bavaleka amazulu. Yangani imvula. Into mina nawe sifisa ukuyenza. Wayenza. Wabuya wabheka uJehova. Wathi sengikhathele. Ngiyazi ukuthi noma ngithi mazulu valeka yavaleka kodwa nje sengikhathele. Abazalwane lezinto esizenze zaba important ebandleni azikho important ezwini. Ya thina ngithi masenza ama miracles right. Yabona noma ungahamba kanjani uma nje ngingakubeka isandla urole I'm a powerful man of God. Who told you? Ubabazana ukuthi amandla kaNkulunkulu ukurola kwabantu. Amandla njani thina abantu bawe phansi angakwazi ukuguqula isiqu somuntu. uNkulunkulu muphi oshintsha indlela yokukhuluma angayishintshi inkambo yakho. Uthi ubechaza uElijah ukuthi wayekhathele. Uthi ngoba uIsrayeli mubi phambi kobuso bakho. Lento emkhathazayo kahle kahle ayikhathazi yena. Ya, ukhathazwa yinto ekhathaza uSimakade. That's why ekhathe ukuthi kanti yini why manje kumele ngibuye ngizobuyisa imvula kunabantu ababi kanje. Why singayivali once le mvula? I'm tired. Lale phansi kwesihlahla. Ndoda kaNkulunkulu ithi ngikhathele. Manje uIsaiah ngathi wambona, ngathi wambona. Ngathi uIsaiah wabona uElijah ekhathele. All right. Wathi uIsaiah nabasha. Oh, bayakhathala. Uthi uIsaiah uthi nabasha bayakhathala endleleni. Nokuwa manje khona into uIsaiah ayivezayo la uthi kodwa so uthi lalela ayipheli ngokuthi bayakhathala. Ya and wazi ukuthi abantu abasha banamandla. Sebakhathele abantu abasha. Izwe lonke kahle kahle likhathele ngoba abadala amandla aphelile, abancane amandla awakabufiki, kodwa laba abasha sebekhathele. Uthi kodwa othemba labo inguJehova. Wenze njani? Abathemba uJehova wenze njani bazalwane? Uthi uyabanikeza ini? Lalela, uJehova ulinda amandla abo aphele. Ya, angithi babangaqeda ibanga mfowethu ngamandla abaqale ngawo, bayocabanga ukuthi ngamandla abaqede ngawo awawo. So lo esimkhonzayo uyathanda ukubukwa. All right. Uyayilinda into yomuntu iphele. Okay. Ya, mayiphele into yomuntu uze cace nakuye ukuthi yazi kahle kahle mina ngaphelele emuva la ngifike khona ngisafikanga ngalamandla eqale ngakho namandla engiwaphele endleleni. Uthi kodwa othemba la linguJehova ubanika amandla amasha. Othemba labo linguJehova ubanikeza othemba labo. Ya, umuntu othemba uJehova umbona ngokuthi noma ekhathele ukhalela kuye. Ya, akakhathali nje ayenza into ayithanda, uyakhathala kodwa ukhathalela khona. Athi Simakade angisekhona ibandla liyakuhlula, kodwa wathi wena ngiqala ibandla edenze kwenze njani uNkulunkulu wena wathi ngabe noshinga izazayikhathala. Mawuza kuye athi don't worry, don't worry, don't worry, and he sends an angel athi Elijah, get up, eat, for the journey is too long. Uthi Amandla aphelile mfana. Kodwa manje amandla wogijima ngawo. Uthi khona amandla ngiyokunika awukazi wabona. Yabona wena lento ikhalelayo, khalela amandla aphelayo. Ya la mandla okhalela wona. Hayi, yinto engakufikisi lutho, ingakho ukhathele. Let me tell you something. IBhayibheli lithi the angel of God came. Wathi esakhala u-Elijah walala. Yafika ingelosi. Yambuka. Yathi uyamazi kodwa uJehova lo. Njengoba elele ekhala kangaka. Yamvusa ingelosi. Angazi ukudla lokhu kwaphela ubani. Ya, bazi kuya. Kodwa yamvusa. Yathi Elijah, rise up and eat. Lithi iBhayibheli wadla okokuqala. Ya. Wathi makaqeda ukudla walala. Hey, angithi khona laba bethu abathaste icream yekhekhe bese bayagijima. So lithi ke iBhayibheli wathi eqeda ukudla walala, wahlala la ingelosi ithole engathi uthi yazi ungangiphinda. Yabuya ingelosi elele kwesibili. Yamvu and every time mayinika ukudla ithi rise up and eat, bese ithi for the journey is too great. Hey, akadleli ukulala lo muntu nobelele, kodwa akadleli ukulala. Ya, njengoba edla so kunendlela emlindile ene yena akasenawo amandla okuyihamba le ndlela, sebamnikeza ukudla for the journeys. You know what the Bible says after he ate the second meal? In the Bible, in the strength of that food, he went on for 40 days without eating. Hey, hey. Ebazalwane, yazi nalento yokuthi i-3 days fasting ikuhlule, ayikuhlulisa ukuthi iyakuhlula. Ya, uyihlulisa ukuthi wena uyihamba ngamandla akho. Khona ukudla mawukudla, lokudla lokhu mawukudla, i-40 days is like a day. Yeah. Ngoba sambona uJesu. In fact, you look at all the patterns in the Bible, uMoses wanyuka intaba wayohlala uNkulunkulu. Entabeni akuna Springbok. Ya, akunanto azoyibulala kahle. Wahlala nje enkazimulweni. And mayibuya wabuya engalambile. Wabuya ekhazimula. Njalo. Bathi bembheka bangasamboni uMoses. Khona umuntu ongena entabeni kodwa lophumayo asimazi. Bathi umdumise njalo abantu base bakubona uhambiso kwakhe. Wathi ebuya uMoses, uIsrael wangambona uMoses, wabona uNkulunkulu uMoses ebekade eye kuye entabeni. Wabuye ekhazimula, literally his face was shining like the sun. IBhayibheli lithi wamela zimboze ngengubo. Ya, uhlala noNkulunkulu bazalwane. Awuhlala. Kefika iBhayibheli before aqala iministry, uJesu uye entabeni. Fika entabeni, ithi iBhayibheli he was sent to the wilderness to be tempted. Yes, bazalwane, I want to tell you how to arise and shine. And yonke lento engiyishoyo, I will just consolidate it into one thing. Bese siyathandaza. Zosuka phambi kobuso bena, I promise you. Jesu ugibela intaba. Makagibela intaba, ufika uyahlala emthandazweni. Sengathi uSathane uyazi ukuthi i-40 days yabagcotshwa ayiphazanyiswa. Yabona? So lithi iBhayibheli after 40 days Jesus was now hungry. Yabona? So ubelokhu eqhuba nje. Kukhona amandla Yezwakala. Amthandazisa avuke ezwe ngathi ngidlile man. Yazi. Right. Bengekho frustrated. Elokhu eqhuba. IBhayibheli lithi isitha safika emva kwey'nsuku ezine nobusuku. I mean ezama-40. Right? Sathane mayifika ufika uyamlinga, umlinga ngendlela walinga ngayo Adam. Uthi wena ulambile wena. Yabo? Uthi ulambile. Why ungatshintshi isitina lesi wenza isinkwa? Kusho uSathane. Angithi uyazi uSathane ukuthi abantwana bakaJehova banamandla okukhuluma nendalo ilalele. So uyazi ukuthi uma ngabe uyindodana ngempela, oh, you can talk to a stone. Yeah, man. Uyawusitshela ukuthi ngilambile, itshe yophenduka isinkwa ngoba uyindodana kaNkulunkulu. Bamba nayo into uJesu ayishoyo. Uthi uJesu, umuntu akaphili ngesinkwa kuphela, kodwa ngamazwi avela kuSimakade. Yeah. So Jesus was saying to the serpent, you think I'm hungry? You don't know that there is something I eat and it sustains me. Even if there is no bread, I live. So a man does not live by bread alone. Manje lebandla esikulo ke thina, ibandla elifuna ukuvuka lihambe ibanga lishiye ukudla kulethwe ingelosi. Yabona-ke manje. Lishiye ukudla kulethwe. Ikhona bazali, angithi bekhathele lo uma ifika esihlahleni bekhathele, indoda kaNkulunkulu ifike ikhathele, ize iyakubula ithi Nkosi, I'm tired. uJehova izimcela nokufa. Uthi no, yazi manje noma ungangithatha, uthi I am not different from my fathers. Uthi naku la ngikufuna khona, niyabona la ila ngikufuna. Angifuni ucabanga ukuthi ungcono wena. Ngifuna ukuthi uma ubheka oyise ubone ukuthi niyayifanela. Into ekwenza uhluke ukuthi khona into engikunike yona. Yabona? So ukufuna lapho. uPaul uzuthi and uthi uPaul uthi mina I glory in my weaknesses, for the power of God is made manifest in my weaknesses. So when I am weak, I'm actually strong. Why? Because mangibuthakathaka, lona mandla uba amandla wami. And manje la mandla lawa amandla angaphezulu kwamandla. Omunye ubhala athi mukhulu ongakithi kunalowo osezweni. Sizovala ngo 10 minutes. Hallelujah. So Elijah rose, he ate, and then he went on a journey for 40 days. Amen. Sazana bazalwane. UIsaiah uthi vuka ukhanya. Nanizoba ngcono. Now uma ufunda ngicela uvule leli sizovala ngalo. Ephesians 5. Ngiyanxusa abazali kakhulu. Ngicela ningiphe nje indlebe. I need us to go back to the principles of the word of God. Thina sesathola indlela ezingcono zokuqhakaza bazalwane. Sazizela ne-light yethu, saneglecta i-light uNkulunkulu asiphe yona. And that is why i-light yethu ingenawo namandla okukhanyisa kwindawo uNkulunkulu asibeke kuzo. Can we just come back to our senses? Can we remember? Can we remember what Jesus did for us on the cross? Kuthi singafanelwe. Sasingafanelwe thina bazalwane. Walenga elengela abantu abangafanelwe. Can you remember, Church of God? Nikhona? Cela ufunde. Cela ubone. Cela uyiqale ku verse number 13. Phelele ku 15. Ephesians chapter 5. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya, ngokuba konke okubonakaliswayo kungukukhanya. Ngaloko uthi, "Phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu uzakukhanyisa." Ngakho ke bhekisisa ukuthi nihamba kanjani, kungabi njengabangahlakaniphile, kepha njengabahlakaniphileyo. Baba, izwi lakho sifisa ukuzwa wena ukhuluma. Ngempela siyabona ukuthi izwi lakho liwukuphila kwethu. Besingazi. It is our prayer this morning that the word that you speak may build in our hearts and our lives may begin to manifest what you have said. Siyafisa, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuba yilabantu othi siyi. In Jesus' name. Siyavala. Uthi uPaul la, ngokuba konke okudalulwayo kubonakaliswa ekukhanyeni. Amen. Amen. Into uJesu ayizele, bazalwane, uma ezoletha ukuphila noma ukukhanya. Uthi uJesu, "He that believes in me shall receive eternal life, but he that does not believe is already condemned." Uthi usungolahliweyo ongakhona, ngoba bazalwane, uma efika uJesu ufika khanye, bese yonke into ekhanyayo, I mean, yonke into engumnyama ithola ijudgment ngokukhanya ukufika kukaKristu Jesu, ne? So kuyingozi ukuthi ijudgment yekholwa ivele emlomeni, kube kungenazithelo ezikhuluma into ayiphimisa ngomlomo. Ingakho uJesu athi, "Maye kuwe othi kumfowenu, susa nalo utho elihlweni, uma ungakasusi olwakho." Nakuzwa, bazalwane benkosi? So manje la uthi Paul, uthi okumnyama uyabonakaliswa ekhanyeni. So i-role yebandla akusukuthi sidumise kamnandi uJehova ezwe ukuthi imnandi lento lezo. IBhayibheli lithi kuyinjongo kaNkulunkulu ukuba wonke umuntu asindiswe. So into uJesu ayizele akusiyo i-worship song, and futhi ubengezalanga ukuzochwechwa. Bekunemiphefumulo uNkulunkulu afune ukuyizuma. Ngiyachwechwa, bazalwane, ningani na? Amen. But bekunemiphefumulo ebekade efuna ukuyizuza. So makehla, wehla ngenjongo yokuzozuza imiphefumulo, kodwa uyizuza ngokuthi akhanyise, ngoba into esebumnyameni icabanga ukuthi la ikhona khona ubumnyama bayo ukhanya, until ukhanya kwangempela kukhanya, besiyabona ukuthi ngempela ihlezi ebumnyameni. Hey, Nkosi yami. Sibaningi besingazi ukuthi le mpilo esiyiphilayo, besicabanga ukuthi right, yeah, we thought it's fine mose ngifuna ukwenza lokho, athi ngenza into engiyifunayo, you only live once. Bangaka abantu abasho leyo nto namhlanje, because they believe that that is what life is all about. Until you rise and shine, Amen. they will never know what life is meant to be. Eish. Inenkinga nekholwa elibalekela izwi likaNkulunkulu. Lento, bazalwane, izile ukuzuzakha. Umpostoli Paul ubhala incwadi eziningi, kodwa uthi nina. Ningubufakazi bokuthi mina ngingumpostoli. UPaul akazange akale ubupostoli bakhe ngezincwadi ayibhalile. Namhlanje mangibhale 50 books ngumpostoli omkhulu kabi. Nkosi yami. Noma bengaguquka abantu ebayifundile incwadi. Manje uPaul uthi ake nibeke incwadi le ithi mina kini. Uma le ngibhalile ingingayiboni kimi akubonakali ithelo zobupostoli bakhe. So igoal yami mangibhala angicabangi ukusabalala kwencwadi ngicabanga ukuguquka kwabantu engibhalela kubo. Imzwisa ubuhlungu uNkulunkulu into yokuthi ayiveze indodana yakhe. Sithi siyibona bese siyishaya ngedukisa, siqhubeke senze into esiyifunayo. Kunempilo ekumele ngabe siyayiphila. Wena khola uyazi yini wena ukuthi ngemivimbo yakhe waphiliswa? Uyazi yini ukuthi izwi lakhe lithi wena uyokwenza okukhulu kunalokho akwenzile? How many things are written in your words and we have not experienced them in the church? Zingakhi izinto eziyitori sekuze kunzima nokuchazela abantu ukuthi uNkulunkulu uyamvusa umuntu kwabafileyo ngoba ayibonakali leyo nto kulesikhathi sethu. Ibonakala. Jehova akafuni abantu abazobe epulpit bathi yekela ukudakwa, yekela ini. UJehova abantu hayi ukuthi uyayivimba leyo bazalwane, ingizweni kahle, siyakhuza la enkosini. But abantu uNkulunkulu abafisayo, abantu mabehamba funa mawuvela nalesidakwa sasenkambini yakho sivale ibhiya lakhe ngebhantshi noma tobela tobela angene emzini ake angifuni lonto awushongo lutho futhi ayikho nento ongayisho kodwa ukuvela kwakho kukhulume okukhulu uJehova kubhale ezwini lakhe. Manje umpostoli Paul uthi we are the epistles of God written in our hearts not by ink but by the Spirit. So uma sihamba sivela njengencwadi esiyifundile ukuze abangayifundanga bayibone kithi. That is why uJesu makabathandazela ukuthi Nkosi bagcine emhlabeni ubenze babe munye ukuze ngabo ize lizwe lizokwazi ukuthi wangithuma mina. So ibandla li-exista nje, li-existela ukuthi kwazeke ukuthi khona owaleni Calvary, hayi ngokumemezela kodwa ngokuphila. IBhayibheli lithi Jesus began to begin, I mean lithi Jesus began to both and he began to do and to teach. So i-order kaJesu ukwenza bese efundisa, yabo. Une uEzra makazobuyisa umthetho kaNkulunkulu ethempelini, lithi iBhayibheli he determined himself to do the law of the Lord and to teach the law of God. Nayi protocol yezwi likaNkulunkulu, uyayenza bese uyayifundisa. Ingakho uJesu anamandla okuma phambi komuntu athi the words I speak to you, they are life and they are spirit, because makawakhuluma eza nale mpilo ngoba kunento ebuye ebheka lento ayikhulumayo. Manje mina ngithi yekela inkanuko bese ngihamba ngenkanukweni yami. So amazwi aright futhi ahambelana nezwi, kodwa amandla kulezo engishilo awekho ngoba kimi inkanuko ayikayekwa, ayenziwa lento. We have an identity in God. Can you remember who we are? So I want to say to a young person, oh, I want to rise and shine. Let me tell you, you won't rise by getting a job and shine. That is not the way to shine. Yes, that's beautiful. Siyabonga bazalwane. But that's not how you shine. Futhi kungenzeka ukuthi ulethe uhlazo evangelini kuwo lo msebenzi ngenxa yokuthi izwa lakhe kuwo. You don't shine by getting a new car. My God. You don't. And God can do it. Yes, God can give you a car. Yeah, but that's not how you shine. No. That's why Jesus uthi you are the light of the world. A city set on top of a hill. And there is no man who lights a lamp and puts it under a table. Amakholwa namhlanje is what we do. We are light and we cannot change that, but we decided to hide under a table. We have adopted friends. that will make us acceptable in the world because we can't go to the world as light. We want to look like the world to go into the world. That is why siyasaba ukuthi sihlale nezoni singabazalwane ngoba nelight yethu ayikho sufficient. Kungenzeka kucime thina kunokuthi kukhanyiswe. Can we go back to the word? Sengisho kuwe mntu omusha obeka iBhayibheli lapha ku-headboard olala kulo ulifake phansi komqamelo for protection. Yo. Can we go back to the word? Ebazalwane, the word does not protect a man who does not eat the word. Awuzwanga yini uKristu uSathane ethi iphonsele phansi athi kulotshiwe. Angeke wakhuluma ngokulotshiwe uma ungakufundile kulotshiwe. Sometimes ezinye izinto siziluza ngoba asazi kubhalweni ngalento esilwayo. This is not our inheritance. Can we go back to the word? Can we go back to the word, Church of God? Can we go back to the word? Bible means they gave himself to the doctrine of the apostles, fellowship, the breaking of bread and prayer. That is what kept the church going. Uma kunenkinga yokungazwani kwezwi ebandleni kwakungathiwa hayi mina ngihamba nalaba abakhipha okweshumi hayi mina hayi laba beshumi ngami mina ngifuna iBhayibheli lithi they sat down and they reasoned together so that what they know as the church we come to the unity of the faith esikholwa ngoNkulunkulu yilokhu okushiwo yizwi hayi lokho esikhetha ukukholwa. Amen. Can we rise in our feet? Oh. Bazalwane benkosi. Sengivala. uJehova in the book of Revelation ukhuluma nelinye ibandla. Uthi niyazi ukuthi nina ninegama lokuthi niyaphila. Uthi ninegama lani? So emehlweni abantu nigqoke kahle futhi nishumayela kamnandi. Yabona? Niyaprofethana kuhle. Uthi kodwa ngifile phambi kobuso bami. Can we for a moment forget how people see us and just wonder? Uthi Jehova ngoba wena ubona imfihlakalweni. Mangibuye uyoshumayela bese ngenzele engiyithandayo. Uzizwa njani? Yabona? So that we can really, really repent. Because the church of God is not repentant. Thina siyaxolisa sicela intethelelo bese sithi ukuphenduka. Sibe siyophinda. Hayi ibandla likaNkulunkulu bengeke yini sibuyele ezwini lakhe. Izwi likaJehova, the more you read it, the more you become like what it says. Ayikho enye indlela, bazali ayikho. Unga-attenda wonke ama-night prayer nama-conference, uma nje unganeglecta izwi lakhe awuzazi ukuthi ungubani. That is why uJesu wanikeza uPeter i-identity yakhe. Uma uPeter eqeda ukubona i-identity kaJesu, athi you are Christ the Son of the living God. Jesu wathi awu, and you are Peter, a rock taken from out of me. Ngeke uzazi ungamazi, ngeke. And ayikho indlela yokumazi. Izwi lakhe lifana ne-ID uJehova. Mawungaye e-airport uthi uyaflya overseas noma ungaphatha ithikithi ube khona wena, i-ID ingekho awuyindawo. Ubukhona angithi ngigibela wena, uwe futhi uyaphesheya, kodwa ukhona wena, ufuneka i-ID yakho. That is the word of God. Who are you to separate God from his word? Who are we? Who are we, church? What was one in the beginning, we separate. How come are we a church that does not love the word so much? How come? Kwenzeka kanjani ukuthi beyibandla elingalithandi kangaka izwi? Siphila ngani? Hey. That's why we don't look like our true selves. Iqiniso ngathi. Yilento esikhulumayo kodwa lezi phila yasilo. Mhlawumbe uyamangala ukuthi sinamandla thina. Uyamangala. Sasiyinhlekisa ngeCovid. Siyinhlekisa ibandla liyinhlekisa. Livalile ibandla lenze social distancing. Ibandla. Sibe sithi by his stripes we are healed. Kodwa safana. Yamangalizwe. Yamangala. And iglory kaNkulunkulu ayihlali la kunesono khona. So when light comes, your responsibility is to shine it. Let yourself be an instrument of shining the light of God. Utshela uNkulunkulu nje for 2 minutes ngisuka phambi kwamehlo. Jehova, ngiyazi ukuthi ngiyisibani. And for a long time I've hidden under a table. I've made myself believe ukuthi ukukhanya yizwe. I have neglected my responsibility as a Christian. Abantu mabangibona babona mina. Bakwazi wena. Can you just tell God ukuthi siyazi ukwenza kwethu kubi. Sicela usisize. Yebo phela kunjalo. Awukhulume naye nje for 2 minutes as I move out of your sight. Ulungile uNkulunkulu. Ulungile Baba wethu ophilayo. Sibonga ukufunda kwezwi lakho. Siyabonga. Siyazi futhi ukuthi kalehli lingenamsebenzi futhi alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Suku lokugcina Nkosi kuconference yabantu abasha. Siyazi ukuthi inhloso yakho ukugcwalisa amandla lapho ephele khona. Ingakho namhlanje Nkosi yamakhosi sifuna ukusho kuwe Baba wethu ongcwele ukuthi senze sifane nawe, senze uNkulunkulu wethu ongcwele sihambise kwakho, kuthi noma sesikuphika ngey'ndebe zomlomo kodwa inkambo yethu ikuvume. Bathi bembheka uPetro bambona ehamba njengawe, bathi belalela ukukhuluma kwakhe bamuzwa ekhuluma njengawe, bathi bembuza waphika, kodwa yonke into ngaye beyithi uhambe nawe. Siyafisa ukuba yilelo bandla elihambe nawe, bandla uNkulunkulu wethu ongcwele liyoguqulwa lifaniswe nendodana kaNkulunkulu ophila. Izwi lakho likuyebo, izithembiso zakho zikuyebo, zingu-amen. We know that you gave us your life and it is our responsibility to shine it so that the world can see that you have sent us and you have sent your son Jesus Christ. In Jesus' mighty name, we bless you. Siyabonga, siyabonga.